Singomakhanya sisukuma nokujabula okukhulu sisukuma nje nokushaya izandla ezinkulu ngesenzo esenziwe uNtunsula emcimbini izolo sokuthi abhonye inja. Ntunsula wenze kahle wayishaya leyanja leyana, ngimina nje angeke ngijamelwe inja ngamehlazi igobhe ingijamele emehlweni bese ithi wethayele ekhanda ibiza mina ingibize ngothayele ekhanda phakathi kwabantu, phakathi kwezidlangalala, phakathi kwesixuku ebese nguye kumsunu ngoba naku ngithi nguMax celebrator, ngicelebrator ngidumile. Umuntu sekumele agibele ekhanda lami angehlisa isithunzi phambi kwabantu. Umshaye kahle impela wamshala ebhede khona ngoba nawe ukuphoxe phakathi kwabantu, wakubiza ngodunudunu eyinkopheni zamehlo, wakubiza ngodunudunu ebusweni bebuka abantu. Wenze kahle impela uyibhonye leyandla leyana emiswa kweselesele. Angeke kuthi makwenza ukhuzani ebhonya into eyekade imbize ngelebe eyibhonya phambi kwabantu ebese ngithi ku right mase kwenziwa uwe nawe Ntunsula ubhonya inja ikudelela phakathi kwabantu ebese ngithi ku wrong. Lokho kuzobe kuchaza ukuthi kwayimina ngumsunu angilimeli iqiniso. Uyabona njoba ngathi ku right kwenziwa ukhuzani ngoba wayidelelwe in public, naye washaya in public, nawe udelelwe in public, wakhiphula bhabha wempama in public. Leyo nto leyo i-correct. Ngeke ukuthi ngoba naku uyicelebrator sekuzosuka nje amaselesele ahambe xokozele gibela phezulu kwekhanda lakho phakathi kwabantu wayeke. Inja eyokuphinda futhi Ntunsula ikujwayele kabi njengalela selesele uboyiphinda futhi uyibhabaze ngequpha ke manje uyikhipha amazinyo. Bengithi nje angidlulise lo mazwi Ntunsula ukuthi wenza into enhle kakhulu ngokushaya leyanja ubhamazelela selesele leliyana. Danki.